Masterizer. Sanibona ku-part 91 la siqala khona ku-Ian wayibuza ku-Alex ukuthi kungenzekani ukuthi eyakhe le ngane. Lapho Alex waxosha u-Ian wathi akahambe la. Ethi u-Alex ayikho into azoyikhuluma no-Ian ngale nto. Washo wahamba u-Alex wamshiya kanjalo emile u-Ian. Wahamba endlini yakhe mayefika emnyango wafica ukuthi ukhiya akawuphethe. Wahamba esebuyela emuva u-Alex ethi uyobheka ukhiya wakhe kaNatalie. Mayethi uyahamba u-Alex wathi u-Ian nabo ukhiya ngibaphethe. Uthuku u-Alex ebuza ku-Ian ukuthi ubantshontshe kanjani okhiya bakhe. Wathi u-Ian ikhiya ubuyishiye kaNatalie bengiyithi ngilethela zona. Wathetha u-Alex wathi nginike phela ikhiye zami ngifuna ukushiya ingane zami zodwa. Wathi u-Ian kodwa ngidinga impendulo kuqala. Wathi u-Alex impendulo yani? Wathi u-Ian ngibuzile ukuthi akusiyona nengane yami. Wathi u-Alex ngikutshelile ukuthi angifuni ukukhuluma ngale nto. Wathi u-Ian angithi uyakhumbula ukuthi ngiyiloya mina ngahamba ngiyofuna i-court order ezongivumela ukuthi ngikwazi ukuyokwenza i-DNA test. Wathi u-Alex ungayenza ngempela leyo nto ukufuna incwadi yasenkantolo. Wathi u-Ian ngeyami ingane enginqatshela ukuhlanganiswa nayo vele ayikho into engangivimba ukuyokwenza i-court order. Wathi u-Alex u-Ian akusiyona ingane yakho. Wathi u-Ian wazi ngani? How do you know? Wathi u-Alex ngoba saheva kanye sex nawe. Because we only had sex once. Wathi u-Ian kusho ukuthi awusaphiki usiyavuma manje. Wathi u-Alex angifuni ukukhulumela la ngalento. Wathi u-Ian asingene endlini yakho kwesikhulumele khona. Wathi u-Alex ngesikwazi ebuza ukuthi ngesikwazi ukuya kweyakho. Wathi u-Ian okay asihambeni bahamba u-Ian no-Alex beya kwa-Ian. Bahamba bangena bafika emzini ka-Ian no-MT. Wavuma u-Alex ukuthi yakwakuyena ababelele naye ehhotela kodwa ingane akusiyona ka-Ian. U-Ian wakhombisa u-Alex ifoni wathi pho uthini ngale message owungibhalela yona. Wathi u-Alex ngiyazi ngangibhale kanjalo kodwa ingane akusiyona yakho. Wathi u-Ian ngiya-understand ukuthi awufuni ngibe ubaba wengane yakho nami futhi hayi ukuthi ngoba bengifuna ukuba ubaba wengane yakho kodwa kumele sazi. Wathi u-Alex ukuthi Ian angikho esimeni esi-right njengamanje. Wathi u-Ian nami ebuza ku-Alex ukuthi angakwazi ukuphuza wavuma u-Alex. Uthe esethi uyothatha ugologo u-Ian wavele wakhala u-Alex. U-Ian emthulisa ethi angakhala. Wakhala u-Alex wathi ungangithulisi letha lobo tshwala bakho angisanandaba nokuthi nihloboni utshwala. U-Ian waphatha lelo bhodlela lakagologo wabuya namaglasi awu-2. uNatalie wathi yazi sengiyamzwela u-Alex. Wathi uLushini wayezenze yena mina ngemkhalile. uLushini wabona enye indoda ewindini ethi uTravis uvukile yini. Enkathi uNatalie ebuza ukuthi ubani loyo. Wathi uLushini ngisawumbheka ukuthi wenzani emzini kaKheli ebusuku. Leyo ndoda yayisayibhizi lapha phambi kwendlu kaKheli ngesikhathi ifuna something. Kungathi kukhona something ayifunayo ngalowo mzuzu. uLushini wayesephethe isibhamu ngesandla waqhamuka emva kwale ndoda wayikhomba wathi ayiphakamisa izandla phezulu. Wathi uLushini ayiphuma izela ngaphandle. Wathi uLushini ayibeke phansi leyo paper bag yayiphethe yabeka phansi leyo ndoda. Wathi uLushini uzama ukugqekeza la ekhaya yathi le ndoda cha ngihlala la endlini. Wathi uLushini awuhlali la ungiqambelelana amanga ngoba ngiyamazi umuntu ohlala la ekhaya. Yathi le ndoda wazi uKheli ngithi mina nguTerrell igama lami. Ethi uTerrell mina ngubaba kaJustice. Wathi uLushini ikhona into engakuprova lokho. Yathi le ndoda yayiphaketheni lebhlukwe lami ngemuva khona iwallet yami ene-ID phakathi. Wathi uLushini kuTerrell akayikhiphe leyo ID slowly ngekathi esamkhombe ngesibhamu. Wayikhipha uTerrell leyo ID wayinikeza uLushini. uLushini wayithatha wayibuka. uTerrell wathi uma ungitshela ukuthi uKheli ungishiyele ukhiyela. Ethi kuLushini akakhululeke nepassword ye-alarm uyayazi. Wathi uLushini mangingaletha uJustice la ngakukhomba ukuthi ubaba wakhe. Wathi uTerrell ngeke akwazi ngoba akangazi. Wathi uLushini beka ingalo zakho ngemuva. Yathi yagqoloza le ndoda ibuza ukuthi uyibophelani. Wathi uLushini msukuyenze benzima le nto. Wayibelethe izandla uTerrell. uLushini wafika wamgaxoza nkosi. Wahamba naye wayomhlalisa phansi. uLushini wakhipha iselfoni wafonela uNatalie wamtshela ukuthi akezela kancane. Waphuma endlini uNatalie wahamba waqonda khona. Wafika kuLushini. uLushini watshela uNatalie ukuthi le ndoda ithi ubaba kaJustice. Ethi uyamazi. Wathi uNatalie angimazi. Wathi uLushini kubuke ngathi uphuma ejele lo muntu. Wathi uNatalie ubona ngani? Wathi uLushini ngibona ngale paper bag ayiphethe. Wathi uNatalie vele wayishilo uKheli ukuthi ubaba kaJustice usejele. Ethi uNatalie kodwa uyambona uyafana noJustice. Wathi uLushini noma singamfanisa kodwa simazi. Wathi uNatalie kodwa uKheli wakwa-mention ukuthi ukhathazekile ngokuthi ubaba kaJustice uzobuya azohlala naye. uLushini watshela uNatalie ukuthi ngiyabuya. Wahamba uLushini waya kuTerrell wafika wabuza ukuthi unayo iproof yokuthi bayazana noKheli. Wathi uTerrell buka lezo yithombe ezikuleyo letho oyithathile. Wayibuka uLushini iy'thombe esikhwameni sikaTerrell. Wathi uLushini msukudlala ngami iy'thombe zakudala lezi. Wathi uTerrell nami kudala ngaboshwa. Wabuya uLushini wazomqaqoza nkosi. Wathi uLushini ngiyakukhumula nkosi kodwa ngeke ngize ngikuvumele ukuthi uze la endlini kaKheli until ngifind out ukuthi ukhuluma iqiniso. Wathi uTerrell ngoba ngiphume namhlanje ngizoshonaphi? uLushini wambuyisela iwallet yakhe wathi angazi nami uzobona wenze njani. Wathi uTerrell userious ukuthi uzongidedela ngaphandle ebusuku kanje. Wathi uLushini nami ngiphoqwa isimo. Wathi uTerrell okay kulungile ngiyakuzwa wathatha izinto zakhe wahamba. Sebesele
until wazama ukuncenga uLushini encengela uTerrell. Waphika uLushini wathi ngeke azayenze leyo ngoba uKelly usedlule emzimeni kakhulu, so angifuni ukuriska ngokuthatha indoda engingayazi ngiyifake emzini wakhe. Wathi futhi asambe sibuyele endlini bahamba. U-Alex wayesaqhubeka nokuphuza endlini ka-Ian esedake u-Alex ethi u-Ian ngeke sekufanele ame manje. Wathi u-Alex ngizoma kanjani ngoba ngisafuna ubunye. Wathi u-Ian ugologo strong lo Alex. Wathi u-Alex anginandaba. Wathi u-Alex ungangitsheli ukuthi ngiyenzeni, angiyona ingane wena thela utshwala. Wathi u-Ian hayi mawusho njalo ngikathi semthelele ethi kodwa uyazibona usudakiwe manje. Wathi u-Alex wena awudakiwe nami awuthi ngikuthelele. Wathela eklasini ka-Ian baqhubeka baphuza. Wathi u-Alex ngiyazi ukuthi bengiyiphika kodwa ngithuke kakhulu ngikubona bengiyitshela ukuthi ngeke usangikhumbula. Wathi u-Ian bengaze ngikhohlwe kanjani saze salala ngisho ukulala. Wathi u-Alex mawufuna ukungigxeka ungibize ngesifebe ungangibiza. Wathi u-Ian no angishongo kanjalo mina Alex. Wathi u-Alex kuyafana vele akekho umuntu ongamthemba la emhlabeni. Mina ngoniwe umuntu engangimthatha njengomzali wayengidlwengula njalo ebusuku eminyakeni yokukhula kwami. Ngangithi mangitshela uma wami ethi angivala umlomo ngenza into eshiwo umuntu omdala. Ethi bobabili abazali bami ababengizala babengibiza ngesiphukuphuku. U-Ian wayesedabukele u-Alex emtshela ukuthi ubengayazi-ke le ndaba ebuhlungu kanje. Ethi uyaxolisa ubengaqondeli ukumvusela iy'londa. Ethi u-Alex ngibiza ngesifebe vele kulungile lelo gama lingifanele ethatha ugologo ephinde etheke. Ethi u-Ian angisoze ngakubiza ngelelo gama Alex. Eqhubeka u-Alex ethi abazali bami bebemzonda umuntu omnyama. Ethi u-Alex lapho-ke mina indoda yomlungu iyona engingayifuni. Ethi ngithanda bona nje abantu abamnyama njengoba ngibuka isikhumba sakhe esi-brown Ian. U-Ian wathatha ugologo ka-Alex wathi ngeke usuphuzile manje. U-Alex wathatha bheke ugologo wakhe wathi bengibuthelele ukuphuza lo butshwala Ian. Ethi u-Alex ngikhathele ukuncengana no-Bradley mina ukuba uyazi ukuthi usengikhululile. Wathi ngithi Ian ngikhululekile manje ngizokwenza noma yini engiyithandayo ngesikhathi engisithandayo. Wathi u-Ian kodwa uzovuka kusasa ungasadakiwe usuyisola ngayo yonke lento. U-Alex wathatha lo butshwala basebuthathe u-Ian wathi ngikutshelile ukuthi msuku ngiphuca iglasi ngibuthelele ukuphuza lo butshwala. Wathi u-Ian ngeke wathi ngiphelezele ekhaya ey'nganeni manje. Wathi u-Alex angiye ekhaya mina Ian. Ethi iy'ngane y'sele nentombazane eyi-babysitter ey'gadile. Wabuya u-Alex wazobamba u-Ian emtshela ukuthi akamphinde ngale nto ababeyenze ehhotela. uLarry wayefika emzini wakhe ngemoto. Emva kwey'hlahla kwavumbuka u-Edward. uLarry ehle emotweni hamba nenye indoda. U-Edward wathi mantombazane niphezu kwamuphi umqondo. uLarry wathi uyangilandela Edward. Wathi u-Edward cha ngifike kuqala kunawe. Lokho kuchaza ukuthi sengiyakwazi ukuthi uhlalaphi. uLarry wanika le ndoda ukhiye wathi uzoyifica endlini yahamba. Wasala u-Edward ebuza ukuthi intombi yakho le. Wathi uLarry awukhohlwe yilokho uzofunani la. Wathi u-Edi ngize la ukuzokhuluma nawe ngoba khona izinto oy'khulumile wabala namagama anjengoJoey, u-Andrew noPete. Wathi uLarry ngakwazi ukungena ngaphakathi. Wathi u-Edward cha ngingeni ngaphakathi. Wathi uLarry pho uzofunani la. Wathi u-Edward ngikutshelile ngifuna ukufana nathi about la magama ongibalele wona. Wathi uLarry yini ofuna ukuyazi ngabo. Wathi u-Edi ngabe bagadwe i-FBI. Wathi uLarry angazi. Uthuswa yini wena Edward. Wathi u-Edward mina novalo izinto ey'hlukene lezo. Shuthi Larry awungazi ngempela. Wathi uLarry pho usabani ukuthi singene ngaphakathi sophuza notshwala. Wathi u-Edward ukuthi angihlali nalolu hlobo labantu olufana nawe. Wathi uLarry ukuthi ngihlekiswa ukuthi nawe ungomunye wethu kodwa ile nhlobo ethanda ukuyiphika ngokuthi uqinise kakhulu ngasekusigqekeni ukuze ungabonakali. Wathi u-Edward ngifuna ukutshela something mina ukuthi yabo lento eyihlanganisa no-Esperance izokuqhatha nami uyithola usuku enkulu inkinga. Ngifuna nokukukhuza ukuthi iphume endabeni zami no-Esperance. Wathi uLarry ngiyayithanda-ke into enjenge-challenge iyangiphusha ukuthi lento engisuke ngiyenzisise kakhulu. Ethi uLarry futhi msungimoshela isikhathi phuma uhambe emzini wami. Wahamba uLarry seyongena endlini. Epolice station uPatricia wayebuza ku-Rick ukuthi usahlaleleni la ngoba ishift yakhe kudala iphelile. Wathi Rick hambe ekhaya. Wathi uRick no Pet khona into ebengifuna ukukubuza yona ngoKelly. Wathi uPet wenzeni uKelly. Wathi uRick ukuthi ngiyazi ukuthi uyamazi uMargaret nale ndaba yamantombazane kade efuna ukuconfessa ngoTravis. Wathi uPatricia ngeke ngikhulume ngale nto. Wathi uyahamba umbamba uRick. Wathi uRick kanti nawe Patricia likutholile lesonto. Wathi uPet ngikutshelile ukuthi angifuni ukukhuluma ngale nto. Wathi uyahamba uPet waphinda umbamba uRick. Ethi akame kancane uRick wathatha elinye iphepha eliphezu kwetafula walinika uPatricia emtshela ukuthi ifoni number kaLoshini lesicela usisize. Wathi uPatricia abantu bakulela sonto bayahlanya so angifuni ukungena enkingeni ngokuba isitha sabo ngoba laba bantu bazana ngisho nemeya yendawo yaseMaxine neyikhulu zakugovernment ne-ex-boyfriend yami namaloya namaphoyisa. Wathi uRick kokungenani ubungeke ukwazi kodwa ukusitshela nje okwaziyo okuncane. Wathi uPet ngikutshelile ukuthi ngeke ngitshele lutho Rick. Wathi uRick uzoyiyeka nje le ntombazane iboshwe. Wathi uPet akunandaba nale ntombazane ngoba ngiyazi ngoba futhi iyadubula yabulala uTravis. uRick wahamba buyele edeskini lakhe wathi hamba uyigwala. Wathi uPatricia noma ungangibiza ngani kodwa nje angisoze ngaphambana nelela sonto. uRick waduba ngekhathi esethule engasaphenduli. uPatricia wathi awushame Rick usungicasukele yini. Wathi uPatricia Rick ngikhiphe out ungithengele nezinto engizoyiphuza ngizokutshela konke engikwaziyo. Wathi uRick nango kuphethe ngimaziyo. Wathi uPatricia wena ubucansi sengingalahla wena. Iphoyisa lafika nomunye wesifazane kwi-holding cell kaKelly. uKelly waxosha lo muntu wesifazane wathi angifuni ukukhuluma nawe. Lo sisi wathi no ngikulethela umthandazo uKelly. Wathi uKelly angifuni umthandazo wakho. Lamvulela iphoyisa lo sisi wangena. Ngesikhathi uKelly ethethe isiphoyisa elibuza ukuthi
ulimfakelani lo muntu weseli yakhe akafuna ukukhuluma naye. Silambile iphoyisa lo sisi watshela uKelly ukuthi akeze azohlala phansi. Wathi uKelly angifuni. Wathi lo sisi ngifuna uze ukuthi ngikuphatheleni Kelly. Waze uhlale wahamba uKelly seyohlala. Wahlala uKelly wabuza ukuthi uzama ukwenzani. Wathi lo sisi ngizama ukusiza wena. Wathi uKelly kuzongisiza ngani ukungithandazela. uKelly wavela wahleka lo sisi ethi umthandazo wakho uzongisizaphi. Lo sisi wanikeza uKelly iBhayibheli ethi phatha la. Wathi uKelly angidingi iBhayibheli mina. Walithatha uKelly walibeka phezu kombhede. Wathi lo sisi lifunde Kelly. Wathi uKelly okay ngizobuye ngilifunde. Wathi lo sisi bekuyisipho sami lese bengikulethele sona. Wamemeza iphoyisa ukuthi alizomvulela. Wathi uKelly njengoba usumemeza iphoyisa ubuvela ungezile ukuzongithandazela wena. Wathi lo sisi before ngiphume Kelly ngicela ulivule iBhayibheli. Walithatha uKelly iBhayibheli walivula. uKelly wethuka efice izithombe phakathi zinabantu besifazana abahlukahlukene ngemuva kunenote eyayibhalwe information about lowo muntu isithombe nesithombe. uKelly waxolisa kulo sisi wabonga ethi lo sisi ngiyazi Kelly ukuboshela ukuthi ubuyivikela kumuntu obehlukumeza. uKelly wayibonga engayekile kulo sisi ethi lo sisi ngiyas-understand isimo obhekene naso Kelly but nabantu basesontweni lami la ngisonta khona eCalvary Church kufanele benzise kwabantu besonto. Ethi ngithi nawe Kelly ungazizwa uyi-victim kufanele uqine ube strong. Ethi uyangizwa Kelly ukuthi ngithini wavuma uKelly. Wathi ngithi inkosi ibe nawe Kelly ikubusise. Waphinde wamemeza iphoyisa for ukuthi lizomvulela. uThonya benoBennett nkathi behleli wasukuma uBennett wayolunguza ewindini. uThonya embuza ukuthi why Bennett njalo kancane kancane uyobuka emzini waleya ndoda ngoba naye ihlalela ukubukana nami imini yonke uma ungekho usemsebenzini. Wathi uBennett ngiyazi. Wathi uThonya kanti uyazi umtsheli ngani pho wayeka. Wathi uBennett ngimtshelela ukuthi akayeke ukukubuka. Wathi uThonya kuyafana kodwa vele ngeke azayeke. Wathi uBennett uzoyeka. Wathi uThonya la muntu akabukeke ile nhlobo evele iyeke nje kalula kanjalo ngcono ngihambe ngiyolala. Wasukuma wahamba uThonya eshiya uBennett ehleli kusofa. Eseselehleli yedwa uBennett wasukuma eseyovula iblind curtain ebuka emzini kaRandall. Wakhuluma yedwa wathi hlukana nonkosikazi wami. uSteven noEsperanza babeqeda ukubuka imovie ngesikhathi uSteven esecisha ngeremote. Baqala bakhuluma ngayo ukuthi ibinjani. uEsperanza wabonga kuSteven ngemovie ngesikhathi uSteven ebuza kuEsperanza ukuthi ubungicelile ukuthi ngizokulalisa ingenxa kaEdward yini. Wathi uEsperanza it's not about uEdward but ngikubize ngoba ngifuna ukuhlala nawe. Wathi uSteven even ngisho ngathi wabe ungibizele ukuhlala nawe ngenxa kaEdward ukuze ngikuvikele ngoba uyamsaba. Wathi uEsperanza ngibukeka ngisaba uEdward mina. Wathi uSteven no akukho wrong mawumsaba. Wathi uEsperanza kodwa singakwazi ukuyeka ukukhuluma ngoEdward sikhulume about thina sobabili siphinde sikhulume nangesikhathi sethu esimnandi sesispenda ndawonye. Wathi uSteven okay ngiyakuzwa. What about indodakazi yakho uMika? Wathi uEsperanza bengicabanga indaba kaMika ukuthi uzohlala noma wami ugogo waye eMaxine West ngoba vele nawe uyamfuna ugogo ahlale naye kuze kudlule lento yami noEdward. Ethi uEsperanza ungakwazi ukusidrive usihambise lapho. Wavuma uSteven wathi ngathi kuzoba i-road trip emnandi le. uRandall wayehlele emotweni yakhe epake phambi kwalo muzi ekuhlala khona uMarcy noBradley. Ngesikhathi efone uRandall efonela uMarcy. uMarcy wayiphendula ifoni wathi ufunani. Wathi uRandall ngithi ngikutshelela ukuthi ngizokuthola ucekela phansi impahla yami endlini uzuyangithuka ubhala ngespray paint odongeni lendlu yami. Wathi uMarcy angikwazi ukukhuluma ngani Randall. Wathi uRandall musukuphika ngithi uthumelele indoda yakho uBradley ukuthi enze le nonsense eniyenze endlini yami. Wathi uMarcy ngikutshelela ukuthi angikwazi ukuthi ukhuluma ngani Randall. Wathi uRandall angisoze ngempela ngayibekezelela lento yenze this time endlini yami ethi ngiyakutshela sifebe ukuthi ngizoyipheka kabuhlungu revenge. Wathi uMarcy kade ngikutshela ukuthi angikwazi ukuthi ukhuluma ngani futhi ngimoshela isikhathi. Bye Randall wavala ifoni uMarcy. uRandall wathi uthi uyaphuma emotweni wabona kuze imoto kaBradley wabuyela emotweni wahlala. Wehla uBradley emotweni yakhe ngathi eseyongena ngaphakathi endlini. uRandall ehlele emotweni yakhe embuka. uBradley wangena endlini ngathi ebuza kuMarcy ukuthi abe yonke into ihamba kahle. Wathi uMarcy ya yonke into right ngaphandle kwalesicefe soRandall esingayeke ukumfonela. Wathi uBradley awu kanti usakufonela namanje. Wathi uMarcy uyangifonela seyahlanya ukuthi ngidestroy indlu yakhe. Wathi uBradley ngabe ngiyombonga ube ngiyamazi lo muntu owenze njalo. Wathi uMarcy asikhohlwe indaba zoRandall usayinile uAlex. Wavuma uBradley wathi sengidivuse ngokusemthethweni manje. Wajabula uMarcy wathi ngiyakubongela Bradley ukuthi nawe ekugcineni sukhululekile. Wathi uMarcy sesidivuse sobabili. Wathi uBradley kodwa kushoda into eyodwa ukuthi nawe uvume isicelo sami. Wathi uMarcy lokho bengakaqedi ukucabanga. uBradley wabuza kuMarcy ukuthi awulambile. Wathi uMarcy ngilambile. Wathi uBradley ngicabanga ukuhamba ngiyothenga into esizoyidla. Ngathi esukuma uBradley kwakhala iselfone yakhe. Wayiphendula uBradley phone wakufona ibabysitter lo sisi kade shiyo uAlex nezingane. Wathi uBradley kwenze njani wafona ebusuku kanje. Wathi lo sisi unkosikazi wakho bengishiye nezingane ethi uzobuye ungakapheli u30 minutes kodwa manje sekuphela ama-hour. Lo ngiyitshela ukuthi uzongena eminyango akangeni nami sekufanele ngihambe ngiye ekhaya. Wathi uBradley wazama ukumfonela wavuma lo sisi wathi kade ngizama umfonela akayiphendula ifoni. uBradley wabuza ukuthi ngabe izingane zami yilele wavuma lo sisi. uBradley buza ukuthi nale ngane encane lele wavuma lo sisi. Wathi uBradley okay ngiyeza khona manje ngizokukhulula uhambe. Waqeda ngaleyo phone call uBradley wabuza uMarcy ukuthi kwenze njani. Wathi uBradley uAlex akaziwa akakabuye ekhaya. Wethuka uMarcy ethi busuku kanje uBradley wafona esefonela uAlex. Yaringa ifoni kaAlex kodwa ingaphendula. Yaringa yaza ngena ku voicemail uBradley washiya voice message wathi lo
usisi omgadisa iy'ngane kade engifonela ethi namanje awukabuya endlini, ethi ngicela ukuthi ungifonele back ngokushesha uma uthola le message. Qeda lapho uBradley wathi ngabe ushonephi u-Alex, ethi kuzomele ngihambe ngiye khona otherwise iy'ngane zami izosala zodwa. Wathi uMarasa uphinde umzame futhi ukumfonela. uBradley waphinda wazama ukufonela u-Alex, yaringa ifoni ka-Alex isikhathi eside yaze yagcina isingene ku-voicemail. Wathi uMarasa uzama ukumfonela ngefoni yami, wathi uBradley uyazi nje ukuthi ngeke ayiphendule ifoni yakho. Wathi uMarasa okay yazama ukumfonela nge-landline, wayithatha uBradley cordless yasendlini wayinikeza uMarasa ngesikhathi esefonela u-Alex. Yaringa ifoni ka-Alex isikhathi eside naye yagcina ingene ku-voicemail. uMarasa washiya imessage wathi uyephi Sifebe, iy'ngane ziyakufuna yisele zodwa. uBradley ngesikhathi emkhuza ethi angayenzi leyo nto uMarasa. Ethi uMarasa ukuthi iyangicasula into ayenzayo u-Alex ngoba uyenza ngamabomu ngoba uyazi ukuthi mina nawe sindawonye, uzama amaqhinga okukutrick ukuthi ubuyele back. Wathi uBradley kodwa Marasa lento imayelana ney'ngane zami. Wasukuma uMarasa wathi ngiyaxolisa ukusawunda engathi ngiselfish. uBradley watshela uMarasa ukuthi uzombona uma esebuya uphuma wahamba uBradley. Wasala uMarasa ebhizi esazama ukufonela u-Alex. uRandall wayesahlele emotweni yakhe wambona uBradley sephuma ehambe emotweni yakhe. uMarasa washiya imessage efoneni ka-Alex ethi wena Sifebe ucabanga ukuthi uzomwina uBradley ngokumkhipha ngala maplani akho phakathi nobusuku, ngeke zikusebenzele leyo nto Sifebe. Waqhubeka uMarasa washiya enye imessage wathi ngizoyigcwalisa ivoicemail yakho Sifebe. uRandall wayesabuka uBradley yongena emotweni yakhe wadumisa imoto yakhe uBradley wahamba. Yathi ihamba imoto kaBradley wehla uRandall naye emotweni yakhe seqonde kuMarasa. Hey, bitch! Randall! Get off of me! Where you going? What? Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandela izo-uploada kungekudala. Thank you for watching Sterisa TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Sterisa TV.